Umgibelo uthi abaningi ngesikhathi ephendula ukhazo, ephendula futhi nobhaka uphinde wadisiplina kancane laphana udubula. Sawubona kuphi nakuphi la funye khona lo mbuso njengamanje ubingelelwa uyena Martin wacebisa intombi zomqamela amehla kabanye baqamela imali tubazi. Ngabe usuku lakho lokuqala langcithwa nzokulungela upressa i-subscribe button wenze sure ukuthi uyalike kuze njalo uma sikufaka amavidiyo kube wena uqala uthola notification. Umgibe ukhipha isimemezelo noma-ke ukhipha ividiyo la khona bekhuluma khona nodubula nokhaza kanye-ke nobhaka. Ubhaka wayekade ethuleleni sonke lesi sikhathi embona uKhehlelezi esikema abantu uma kuwukuthi uzokhuluma ngasekugcineni noma-ke uzokhuluma uma ngabe ngazi ukuthi ubhaka uKhehlelezi usebuke ngazi ukuthi uphumelele. Kahle kahle uKhehlelezi uhlakaniphile, whatever le ayenzayo imhlakaniphile noma-ke indlela enza ngayo ikhomba ukuthi uhlakaniphile. Uphumelele uKhehlelezi uyamdlula ubhaka, kusho yena umgibe laphana ey'nkundleni zokuxhumana ezaziwa ngo-TikTok. Ngaphandle kokuhlaziya kakhulu umlalo wami, nayo ividiyo yakhe umgibe ichaza mayelana nalolu daba zizwele. Kebhaka osala khaza lo hamaskani la dubula la lesitofu inkoxa le usangana ngabe kadubula wena hlala dakiwe wena kade. All right, ngicela ngoba mhlaba. Who wants to go first? Hayi ngibe qala ngami ngijahe esaloni. Hawu bala ubhaka oza ke bhaka. Webhaka uyalazi iculo likancandweni leli lithi ena lencandweni lithi ena kuqala emehlweni kube imhlinzo emva kwalokho izenzo. Working bhaka wena wawuhleleleni usigujana ama eqola abantu ezebe irish ngendlela aseyiyo njengamanje. Angithi wahlala phansi wabona ukuthi iprogress kaKhehlelezi ngenhla. Uthe usubona wahlinza ukuthi ungenzani to expose him. And then kwaba izenzo your actions ukuthi uhamba utshela abantu ukuthi uKhehlelezi uyiscam. Listen here my brother. uKhehlelezi lezi nowaye ehoxise amazwi akhe ngalento le ukuthi uKhehlelezi is way better than you. He owns more properties than you. Definitely he owns more cars than you. Wena bhaka into oyownayo kulomhlaba lo muzi wakho lo ose 44 bantu ushoyo lo naleso mengphuli yakho oyibiza ngedamu lamakhanda khanda. La webhaka onke amadamu ngizosibonela iJozini Dam. iJozini Dam inamadamu ayithelelayo okanye imfula eyithelelayo iJozini Dam. Ngabala the likes of uPhongolo, ngibala the likes of uMkhuze, imfula engenela kuphi eJozini Dam, and therefore sibiza ngani iJozini Dam. Lokho kwakho okugcwaliswa umpompi isuke imphula yodaka leyana. Kahle kahle wena bhaka unesuke imphula yoduma wena. Awunadamu wena. Ukuthi ngamanye amasu into nayo umusi nje kuphela nesuke imphula yodaka. Lena oyibiza ngokuthi damu. Alikho idamu nje. Ngihamba wonke amadamu akhona emhlabeni. Hamba lapho ke enanda dam uyibuke. Yabona uzobona ukuthi lento leyo ayikho. Lento yakho nje ayikho. Uvula umpompi ligcwala amanzi ukuze ligcwale cha. Aninamfula ongena lona udote loyo. I hope lento leyo we understand futhi uyayibamba bhaka. Awuyeke ingane yabantu bhaka. Iphilele nje kulomhlaba kamnandi ngoba ivele iphila kahle kunawo. Yekela bhaka umonazela. Na uNkulunkulu kuphiwe esakhe isiphiwo sisebenzise isiphiwo seyilonda. Mina bhaka ngiyakuthanda bhuti wami. Wathi umfana lo wasenanda akahambe yolapha bomkhama ubomvu bese buya kuwe ngoba uyinkosi eyilonda. Wathi wena akahambe umfana bemlapha le bese bembuyisa kuwe neyomkhipha imoya ke manje le moya engene phakathi ke ngoba uyinkosi eyilonda bhaka. Yabona ke bhaka hamba ke bhaka manje out. Washini etho manje. Uphethe netho. Hambe salon. School out. Khaza woza la fast. Wekhaza mfowethu. Lala. Inkonzi, you are very young. Mfana wami umncane kakhulu ukuthi ena ngathiwa uyilento oyiyo. Yekelwa uba ivaka khaza. And two, uma ungathi into ngoba lakhe isibonwe nguwe ukuthi iyabheda bese ufuna ukuphusha bonke omaskandi ukuthi bayenze ngoba wena sewuyibonile ukuthi iyabheda. Yekela ukufuna omaskandi ukuthi abakhuluma ukuthi abakhokhelwe. Khuluma wena. Shona ukuthi umcineka akakhokhelanga wena. Shona ukuthi ugegezile akakhokhelanga wena. Yekela ukufuna izingane zabantu ukuthi zikhulume. Whereas isibonakaliso sehle ngawe.
yeke bayivaka mfana wami. You are very young ukuthi uzokhula uyifaka the way oyiyona oyikhona njengamanje. Mina mgibe wayefebe nginkunzi mina. Umuntu mayibheda ngimbiza la kuningi wena uyabheda wena. So ongakwenza wena ukuze sik-attend. Yenza ivideo ukhulume yona shiya abantu shiya abayo maskani shiya ezinye ingane. Uthi Khehlelezi ngengcobo awungikhokhelanga imali yami engomhla kabani kuphina kuphi wena kuphi. Mina ngithatha ifoni ngifonele ugay. Ngizwe ke kwenziwa yini wefuze mfethu wangakhokhela ingane yabantu. Lo mali yakho will be paid within 7 days, I'm telling you. Yeza kanjalo ke wena. Yekela kuba umfazi. Yekela ukuba ufuna ungena enkingeni like nibe baningi yimele wena mele into yakho from we are very young. Ukuthi ungahambe uncetheza la. Usihlangane lezinye ingane. Uma uthi wena khuluma wena yekela ezinye ingane bezona ayifuni ukukhuluma zi happy ngokwenza uyilima ekhaza. Next. Dubula wafike wenza ivideo la. Uthuke lo ulunguzana olobhudo olenkadi mfoko embomo lo nekhanda lime kanje. Wenza ivideo wase uyaxolisa. Dubula. Yes. That was fine vele wamthuka. Okay, perfect. Asidlule lapho. Izolo ubiza uBhaka ngobhuti omdala ngaliphi? uBhaka ubhuti kithi nawe kimnawo nawe siyalingana. uBhaka ubhuti wethu hayi omdala. Masuthi omdala amasimba lawo. uBhaka ubhuti kuphela kithi akusiye ubhuti omdala. Uma ungazi ukuthi uyothi Ntubule vele uyeke mfethu wenza amavideo angifuni umuntu uhambe bebisa abantu ngobhuti abadala mina. uBhaka uma early 40s akhe. Hence ayikho into kuthiwa ubhuti omdala lapho. Ayikho nje into ungabizela uBhaka ngobhuti omdala. Udoti lo wedubule. Umuthi nje bhuti that was not enough. Bhuti omdala from the beginning of your video. Bhuti omdala, bhuti omdala, bhuti omdala, bhuti omdala. Udoti lo yonke. Bhuti is enough. Fine. Vele mdala kuwe. Elimdala kimi nami ngibiza ngobhuti uBhaka. Kodwa yekela ukubiza abantu nje ngobhuti abadala. That thing must come to an end. School out.